ake ngibingelele wonke umuntu njengamanje. Ngiyacela umuntu enikeze isikhathi sokulalela lento engizoyisho. Okhuluma Uthuthani wakandlovu. Angeke ngichazeke kakhulu angisomasikandi. Bafowethu kuningi osekukhulunyiwe ngami okuhle nokubi, kodwa kuningi okubi osekukhulunyiwe ngami. Bengathandi nokho ukuthi ngigcine ngenza lento engiyenzayo, ngoba ukushutha amavidiyo kwabaculi akusikho kwethu, angisuye umculi. Kodwa ikhona into engiphoqayo ukuthi hayi angigcine sangiyenza lento. Kubuhlungu-ke nokho ukuthi umuntu ofana nami omdala ngale ndlela engiyiyona, noma ngimdala ngomnyaka, kodwa ngokucabanga ngimdala. Ngizoqala nje la into engiphatha kakhulu. Ngithola inkulumo lana ezihlambalaza igama lami. Kubuhlungu nami ngingane umama ngazalwa njengawo wonke umuntu. Before ngiqale lana ke ngiqale nje ngokuxolisa mhlambe kubantu abakholelwayo kimi ukuthi ngisibonelo esihle kubo. Bafowethu namanje sasenjalo, akabikho kuyoshintsha, benekubona kokuhle kimi sazoqhubeka. Ngiyacela niphinde ningadina nokwenzeka mhlawumbe ngakukhuluma kubantu noma ngakukhuluma ngendlela owagcina ngingafiki kahle ngayo kubantu, ake ngithi shwele. Iphutha lenziwe umuntu ophilayo emhlabeni. Bese ngibuya ngizala. Ngibuhlungu bafowethu emoyeni wami ukuthi ngikhulunywa kabi manje ngumuntu ononya, nginenhliziyo embi, ngivalela abantu, ngikhomba abantu yebo. Into engakaze ngayenza nangelodila, into engakaze ngayicabanga futhi nangelodila. Inkinga yami lana-ke, ukusuka kwenkinga yami ngifonela uNcele ngimlamulo. Wathi Uthuthani, ngathi yebo. Wathi ngisacela ungibhekele abafana abathathu engizobafaka, engizobasebenzisa lapha emcimbini wamantombi. Ngithi abafana abanje, ngathi ngifuna laba abasasanda ukufika emculweni abangakamnali igama eliphezulu. Ngase ngithi hayi, ngoba vele mina labafana abancane ngisebenza ngabo akunankinga ngizokutholela. Wanje bebe u3, kodwa sizokwenza sho ukuthi bazocula ingoma eyodwa labafana ukuthi kabani sikhetha. Ngabuya futhi mina ngase ngibuza ukuthi unjani uMajotha, wathi uMajotha right. Ngathi bengicabanga ukuthi sithatha uMajotha noSigwebo noMdumazi, banjani labo bafana. Wathi ngabe ngaba right kakhulu, futhi ke uma kuthiwa uthi uMajotha kunengoma uMajotha akayicula noSigwebo, so singakwazi ukuthi sisebenze leyo ngoma leyo, si-add noMdumazi kuleyo ngoma ukuthi azoyicula. Wathi akungaba right kakhulu. Wasethi ungakhona ukungixhumanela la, ngathi ayakhululeka abafana bami labo ngibazi bonke, futhi akekho ngani mangikhuluma naye anqabe ukuzosebenza. Wathi okay. Ngabafonela lama madoda, na umsebenzi engitholela wona, umsebenzi kanje ningakhona yini ukwenza? Hayi bavuma abangakani ukukhona. Ngase ngithi uthe uNcele ke phambi kwasicela sihlangane emaboneni sizoba ne-meeting sivumelane ngayo yonke into, ngoba angifuni mina kungelinye ilanga kube ngazuthi ngidla imali ngikhulume noNcele, uNcele wanginikeza imali extra, ngase ngithathi ushintshe ngawunikeza. Beza futhi emeetingini nangampela savumelana ngemali abakuthiwe bazokhokhelwa yona. Hayi kwathiwa abathumela ama-invoice, bathumela ama-invoice kaMajotha nekaSigwebo abanenkinga, ekaMdumazi aba right, wayithola imali yakhe. Kwaze kwashaya usuku lokuthi sihambe, cishe baze bethola ngomgqibelo ngosuku lomcimbi laba abanye, ngoba sengithe imali yabo ayifakwe i-account yami, ngoba nakhona ngangathanda ukuthi beze bengene stage bengadlalanga. Masisuka la sihamba siyeThekwini sesiyoperforma, labantu laba ngihamba neband yami. Wathi uNcele labantu boba u3 ngoba bafike nawe, yonke into abayidingayo kuzofanele betshele wena uzokwazi ukuhlelela bonke labantu izinto. Ngathi alright. Nangampela wakhipha imali etransport, wakhipha imali yonke, imali yokudla endleleni, yonke imali. Hayi makushaya insuku zokuhamba sihambe emotweni esasihamba ngayo sasiba u6, kwakuyimi uMajotha
Mdumazi usigwebo kubo ubonga khona umfo wasemzimkhulu abathi ubonga kaMfeka kuzoba lo wesi6 sihamba ngemonto eyodwa masihamba siba u6 la emontweni mina ngifike ngihambana nomuntu osifazane kule monto yabo masifuma ngifika kule monto akangaba bikho umuntu okhombisa ukuthi hayibo lo muntu engimfica la emontweni ngoba bonke labantu bangifica sengisemontweni mina ngangihamba ngibakoleka akekho akakhombisa ukuthi hayibo lo muntu engimfica emontweni ngiyamazi lo muntu lona khona into engihlanganisa naye sihambe size siyofika eThekwini masihamba nje eThekwini sasihamba shutha izithombe ngiyacabanga mhlawumbe bakhona abakunothisa lokho zikhona mina manje lezi izithombe kwabashutha bafaka Facebook mina ngangihleli phambili ngidriver sihleli nobonga emumva okumuntu osifazane kube umajotha kube usigwebo kube uMdumazi babe u4 babehamba beshutha izithombe indlela yonke eseThekwini ngifonela inxele sesiseThekwini indawo ke wathi no wena uzolala eRoyal Hotel kitha okay athi Uthuthani ngithi yabethi wena uzolala la eRoyal laba bobathathu ngizobathatha abayolala kuphi emhlanga ngibabhukhele khona so angifuni ukuhlanganisa nama artists because alone artist nangampela nginamnankinga ngiphume nekhwama zami ngingene ngithatha isikhiyela reception sikhuphuke sesiroomini behambe labo umajotha nosigwebo noMdumazi no driver behambe beye emhlanga kungamnankinga cha kube right ekseni mama sivuka kufanele bevuke bezongithatha la ngangilele khona ehotel nangampela befike besithathe nosisi sihambe siye rehearsal lawo kurezwa khona eICC ngoLesihlanu njalo ekseni maqedwe irehearsal nangampela siphinde singene emontweni futhi siphinde sibuye sizilapha sizehotel befike beshiye futhi ehotel ekseni ngesonto sesibuyile emuva cha befike bezongithatha futhi ngemonto njengendlela okwakade kwenzeke ngakhona ngingamnankinga mase ngifike emontweni ngifika umajotha akekho uMdumazi akekho awusigwebo yebo yini bapha abantu uthi hayi umajotha uthe uyasala la eThekwini uzobuya silandele uMdumazi muphi yena ethi uMdumazi uzosola ahambe ekhaya uthi hayi no ayikho inkinga ngokunjalo ayisingahamba nayo inkinga sibuye size eGoli singenankinga nanencane sifike eGoli sihambe sideliver sisi la ayihlala khona sasihamba naye sibuye size eGoli imoto ifike ngishiye iyoshiya usigwebo la hlala khona ihamba kuphele nje kanjalo ngokomcimbi manje ngibhlungu ke njengamanje ekugcineni kwakho konke lokho engikwenzile mina ngomuntu nenhliziyo embi ongafuni ukuthi kube khona umuntu ophumelelayo noyaphambili engakwazi mina ukuthi ngithathele lo muntu ngamusa emcimbini owazomkhokhela and imali yakhe angiyazi nokuthi yayingene imalini yayingene ngasiphi isikhathi ngoba akaze ngitshela wanje ukuthi imali ingenile kwakuphela okubhlungu nje kunakho wonke ke ukuthi ekugcineni uzovela izinkulumo eziningi ngiyafonelwa angaze ngifonela umuntu mina ngiyafonelwa ngibuzwa ngento umuntu uzongibuza ngento akayaziyo aye khona yenzeka yabo okungenza ngaphela ukuthi mina ngenze isilima ngoba ngizobuzwa kuthiwa wena Uthuthani wakwenzani ukuthi ngakwenzani ukuthi wawuphi wena ngaleso sikhathi ngangikhona manje wazobuza lokho ukuthi ngakwenzani ukuthi kubeni wawukhona wathula wathini mawubona ukwenza into efana nalena kukhona into oyaziyo yabo so abafowethu angifuni ukuthi mhlawumbe ngifuna ningidabukele noma ningizwele bese nje ngithatha ithuba ngibonge laba abakwazile ukuma nami bangeseka bangipha nemibono yakhayo ukuthi no fukwandle uma kunje sicela kwenze kanje kanje kona kanje bafowethu kinonke ningizekile ngiyabonga kakhulu nemibono yenu ngithathile ngayisebenzisa khona la ngisebenzele khona bese ngibuya ngiza kunina ninebe ningithuka ngicela ukunitshela lokuthi amaqhaweni ngoba esangithanda nje ayikho into eniyoyenza ayikho into eniyongenzela mina ngimncengi nina abalandeli bengithuka qhubeka ningithuka ngifuna ukubona ukuthi mase sixolelene ngoMdumazi nizokwenza njani ngifuna ukubona inkulu ke indaba ino 150 bafowethu Uthuthani nengqondo yaphila yasebenza mawucabanga uthatha 250,000 uthatha ubhekisa la wakuthiwa uphume ngakhona mawucabanga Uthuthani engayisho into efana naleyo
akunamali engiyifunayo umuntu endangifuni ngisho nalamanzi lawo kuthiwa afakwe ishumi kuthiwa ugeza izandla ukuze kube khona uxolo. Mina nje into engisho kunje ukusuka manje no ngiphumile kule nto angiphinde ngikhuluma angifuni 150 angifuni lutho. Kukhona ukukhuluma okungiphatha kabi kakhulu engikutholayo kwivideo ukuthi mina kwafika uMdumazi studio ngafika ngamkhiphela isibhamu ngamkhomba ngesibhamu. Cha mfowamhlongo ngoba kaNdlovu ngiyakukhulula makuthi ngakukhomba ngesibhamu nje kufanele namanje ngicela usuku uhambe epolice station uyongibopha ngoba isibhamu siyicala. Ngiyakuzwa ukuthi wawulinde obhuti abadala bazokhuluma ngazi kulabo bhuti okhuluma ngabo ukuthi babe khona noyiphoyisa ngoba icala lesibhamu lithethwe umuntu kuthethwa yiphoyisa. Yabo ngiyalahleka lapho futhi mangicabanga lento yenzekile suqedile u2 weeks angazi ukuthi ubulinde ukuthi bazokhuluma bethini obhuti abadala makuthi ngempela mina ngakhomba ngesibhamu yinto ekuvimba ukuthi uhambe ngibopha isibhamu litha icala lesibhamu alithethwe umuntu kuthethwa yiphoyisa. So mfowethu ngiyacela ukuthi makuthi ngempela wena ungakhomba ngesibhamu futhi hambe ngibopha then bese unikeza amaphoyisa ubufakazi ngempela bese udonsa labo bufakazi labo usho ukuthi ngakukhomba engqeni ngesibhamu noma ngakukhomba isiphundu noma ngakukhomba esiphongweni noma ngakukhomba kuphi uwatshela amaphoyisa ngakukhomba kuphi mangiqeda ukukhomba yini owayenza ngavinjwa yini ukudubula mase ngisikhipha isibhamu. Ngiyacela ukuthi ukwenze lokho ngiyacela impela ngoba nami ngifuna ukuthi ngigcine ngibe yinto engeyona emphakathini. Yebo usukubekile okubekayo ngami kuhle kuwe kuyabajabulisa abanye yabo anginankinga nakho konke lokho okushoyo kimi futhi akunankinga kodwa abantu into engifuna beyazi iyodwa ukuthi mina ngigule ekhanda ngiyaphila njengoba ngiphila nje ngiphila nabantu ukuthi abaphilayo ekhanda. Labantu laba bangitshela ukuthi Uthuthani umdala unengqondo ecabanga ngoba usondele nathi nje sisibadala and thina sabantu abajwayele ukwenza izinto ezirayo futhi siyacela noma ngabe kuthiwa yini yenzakele kuwe phakathi kwakho nalengane ingane le yebo kukhona eyakusho kuningi yakusho ku-wrong and asikhumbule iphakamisela umoya lengane ngesikhathi iquality likakuwe ekubeni kwakuyiyona yayikusukelile yakufonela yabo. So mina into engishoyo cha bafowethu nonke eninginikeza ama-advice ngiyabonga futhi hayi ngoba mhlambe nginekhanda eliqinile noma ingoba mhlambe ngazi kakhulu noma ingoba ngifuna ukuncengwa njengoba kusho abanye bethi ngifuna ukuncengwa ngizenza mkhulu angikazi nangelilodwa ilanga mina ngathi akekho engineer ohlula mina ngomsebenzi soze kube njalo. Nokunye nje ukuthi mina sekukhulunywe kakhulu ngami Uthuthani wenza ukuthi angikhumbula nelilodwa ilanga mina kuthiwa ngiyakhuluma ngiyaphendulela kuzo zonke lezi zinto engikhulunyelwa zona akaze kwenzeka nangelilodwa ilanga ngiyiphendulela kodwa ekugcineni Uthuthani umbulali iyo yonke le mhlazane kuthiwa mina ngizoduthula akekho umuntu akakhuluma yabo akekho umuntu akakhuluma ngoba kuthiwa ngizofaka isibhamu ekhaya mhlazane ekuthiwa ethi uMdumazi ngiyayiphaka impi yazi ukuthi la uhlangana khona uhlangana nesitha sakho akekho kakhuluma. Mefika la uMdumazi usezothi yena mina ngikhiphele isibhamu ayithela sihlangana khona ngazi ukuthi ngihlangana nesitha sami akekho kakhuluma le nto ukwathulela. Namhlanje kuthiwani ingane Uthuthani uxhaphaza ingane lungileka ngixhaphaze le ngane kodwa ayiveze ubufakazi ukuthi ngixhaphazile yabo ayiveze ke sazama ukuthi silungise lento bengifisa ukuthi lento sisheshe siqede silungise iphele ngendlela nami bengiyibona ubungozi bayo ngoba ekugcineni ngempela mina kuzokwenzeka uthola ukuthi ngiba nenkinga noma ingasathinti lo muntu enginenkinga naye kodwa njengamanje mina umuntu enginenkinga naye uyedwa uMdumazi kuphela akekho umuntu enginenkinga naye umuntu akangithembisa ukungibulala uyedwa uMdumazi kuphela umuntu angithembisa ukungidubula. And ke lokho angifuni ukuthi mhlambe mangathiwa ngehlelwa inkinga njengamanje akekho umuntu ngekuthiwa kusuka kuyobheka umuntu osethekwini kuthiwa Uthuthani umuntu akamlimazile mhlawumbe umuntu osethekwini mina umuntu enginenkinga naye uyedwa akangakufihla ngalokho ukuthi la sohlangana khona angikwazi ukuthi ngihlangana nesitha sami ngesikhathi bezama ukuthi sikhulume lento ngivumile mina basibize meetingini ngaye meetingini ngadela umsebenzi ngakhansela umsebenzi wami ngoba ngangifuna ukukhombisa ukuthi mina anginankinga ngempela nalento Jema sofike meetingini sakhuluma konke sikhulumayo ngakubeka kwacaca futhi ukuthi yazi mina nginankinga uMdumazi ungithukile ngomeni yakhe anginandaba nalokho
okungidina kakhulu akakwenzile ukuthi enkingeni yami naye bese zofaka umuntu ongangene lapho ofana nomuntu engibambisene nayo ngokuthanda uzofaka yena ngakubeka kwacaca lokho emeeting ukuthi anginankinga nokungithuka kwakhe. Okay, makufanele sidlule lapho uthini yena uthi no iwakuza uyaxolisa konke akakwenza nakakusho kimi. Okay, ngiyalemukela uxolo lakho wasethi kodwa nginenkinga mawuxolisa ukodwa yakhe. Okay, wathi kodwa nginenkinga wathi inkinga yani manje wathi ngiyadideka methu Ndlovu ngiyamthuka kwi-CD yakhe ngize ngifaka nanomndeni wakhe. Hayi yabona ke lapho ngabona kushuthi yabona lo muntu ngoba uthi asilungise lento esiqeda awukwazi ukulungisa inkulumo enjengamanga egcineni uzoqamba amanga uthi awukwazi uzongithuka. Why uma ukuthi kuzofanele ngempela sikhuluma amaqiniso sixolelane ngoba angeke luze libe bikho uxolo ngaphandle ukuthi sikhuluma amaqiniso. Ngizomxolela kanjani umuntu engenza isilima sengiphambi kwakhe? Ngimdala mina ngizele nginengane okufanele ngempela zithi baba kimi kusasa noma yini. So isikhathi sakhe singiphelele. Sacela ningixolele ngiqhubekele nomsebenzi wami. Mayefuna ukuyosebenza la wasebenza khona akahambe yosebenza. Makuthi khona afuna ukuzenza ngicela azenze akhohle Uthuthani ubhekela umsebenzi wakhe njengamanje akawuqashelwa uyani kuyaphela lapho. Bese ngifuna ukubuza umfowamhlongo ngoba sase sihamba nje sisuka eThekwini size eGoli sihamba nayo lo muntu osifazane uthi kazi mhlawumbe ngaleso sikhathi lo muntu osifazane umuntu ayethandana noThuthani noma ayethandana nomfowamhlongoni ngesikhathi sethe sisuka nje la seThekwini size sibuya uthi mhlambe mangake ngichazeleke lapho ngoba inkinga enkulu ngibona ngathi khona ilapho ngoba ngazi ukuthi khona la ofihlela khona abantu iqiniso. Ngiyathanda ukuthi leyo mpendulo leyo njengoba nawe umuntu ojwayele ukushutha nje ukuthi akushuthe mfo uchazela abantu ukuthi lo muntu lo okhuluma ngaye oseze wasifikisa la sifika khona wazana kanjani naye. Mawungasho lokho nje ku right mfethu uqedile ngiyabona.